Hayi, ngiphumelele-ke manje. Manje njengoba sengibalekile, phinde bangithole. Manje sengizohamba ngoxhumana nalabantu abangikhiphela ejele ngencwadi, bathi bazonginika nesibhamu. Ngiyahamba ngiyokwenza into zami-ke manje, phinde bangithole. Fuze ukuthi sebebonile ukuthi angisekho manje, angibaleke. Sipho mfowethu, sekuphinde kwenzeka. Sesibuyelile eplazini likababa omncane. Hey yazi, akukholakali. Unyaka usale suphela nje sibhubhubhu kanje. Sesisemaholidini futhi. Hayi kanti mfana omdala, sekunjalo. Hleze la maholidi abe mnandi, siyidobele, sisenze noma yinto esiyithandayo. Kodwa sigade singangeni enyakanyakeni njengonyaka odlule. Hayi kona akubanga kubi. Ukuthi konke nje okwenzeka kwaba maqabuqabu nje kumina. Nezingane-ke esikoleni, ngathi ngiyitshela. Sasikujabulele kabi ukuzwa lokho. Zeze ubuchaphuchaphu sengigoduka sengiphelezela. Ho, ley'thombe zethu seyiphume ephepheni. Kungasemnandi esikoleni, liphakeme izinga. Yazi ukuthi uma ngicabanga, ngibona ngelinye ilanga ngiyobe usigaxa amabhande, u-inspector wamaphoyisa, kube mina umaqhuzu, kube mina ngiyishangise le nale. Yakutshela wena. Hey, waJohn. Yazini? Asigijimeni. Ozoshiywa uyisiliya. Hawu phela lalela. Fike sisuke kanye kanye, yazi ayilungile into yenzayo wena. Mfice phela. Engifikile. Ngani? Oh, nina abantu bami. Sawubona yawa. Hey, ngiyathokoza ukunibona. Njani? Sawubona Hawu, sikhona abantu bami. Yeah. Kusho ukuthi nisimisele ngaleli holide leli. Hawu phela. Kumnandi kule ndawo. Hawu, hlalani phansi bantu bami. Mhlambe soke sithole nento ezibandayo nibandise indlela, uyabona? Yebo. Yeah. Ninjani bona? Hayi, siyaphila abantu bami. Ha, sisijabule Siyaphila kakhulu kabi. Yeah. Mhm. Uzokungikeleke ngendaba zasekhaya mntanami, ngijabule kabi ukufika. Yebo mncane. Yabona-ke mfowethu, yonke imininingwane ila esikhwameni ukuthi usebenza kanjani. Hey, kanti-ke mfowethu futhi okunye nawo. Sesinayo umxhumanisi wethu ongasakwazi ukuthi asenzele wonke lo msebenzi. Singakhathazeki, umsebenzi wethu uhambe kahle. Uyabona mfowethu, wena usazothemba omunye umuntu, ubani lowo muntu? Hey, ngiyayethemba le ndoda. Igama layo uBenson Dlamini. Le ndoda yeqe ejele, ihlakaniphe ngendlela eyinqaba. Uyabona le ndoda le, uma ngase sithole yona, indoda efuna ukunikwa umsebenzi ikhokhelwe imali. Ukuphela into eyodwa nje bengakenzeki. Bengakwazi ukuthi ngithole ukuthi singahlanganaphi la singahlangana khona naye. Yabona mfowethu, umuntu uyeqejele. Ehhe. Kusho lo muntu uhlakaniphile, lova lo. Hayi ngiyamethemba mfowethu, ngimethemba kakhulu. Hayi izolunga. Hayi ngimethemba kabi. Hawu hawu. Hayi, ngiyathokoza ukube ngizwe ngendaba zasekhaya. Kodwa ke kulesikhathi samanje benicabanga ukuthi nizozijabulisa ngayo. Hayi baba omncane. Besicabanga nje ukuthi sihambe siyoyidobela inhlanzi. Ubona nje baba omncane sifuna ukuyivala zonke lezi lapha emfuleni. Hawu, baba omncane. Uthandi nobe no Sayitsheni loyana. Basekhona nje. Bantu abami ngiyathemba noThandi usebuyile. Ngike ngamuthi shazi. Ngiyakukholwa futhi ukuthi ngizomvakashela. Okunye ke bantu abami uSayitsheni loya omdala. Akasekho, wathola amaqhuzu ngaleya nxushunxushu ayenza wabamba isigebengu esikhulu. Sokukhona uSayitsheni omusha. Ngike ngathi ukukhuluma naye futhi ngaye ngani. Ngiyathemba ke bantu abami nizonginceda ningangeni futhi kwenye inxushunxushu. Hayi ngiyethembisa umncane, akukho lutho okuzokwenzeka manje. Hayi kuloku size nje ngokuzoyijabulisa. Ngesikhathi esiphambili ngacisho ngafa inhliziyo ilezi zinto zazenzeka. Ngikholwa ukuthi kufanele ukuthi ngiphile iminyaka eminingi bantu abami, ngisafuna ukuphila. Kodwa ke manje niqonde ukuthi nenzeni ntambama manje? Omncane besicabanga ukuthi sihambe siyodoba. Hawu, kulunge kahle kakhulu kabi. Kodwa hambani kusemanje ukuze nibambe ofisi abakhulu. Hayi kulungile. Yazini, asizame ukushesha. Hawu, sanibona. Ngizwile ukuthi nifikile, bengivakashele nini? Kunjani Thandi? Hawu, ninjani? Siniyodoba njalo, nifika nje. Hayi inkosazana sisaphila. Mina noSipho sibona ukuthi hayi asike siphuthume ngapha emfuleni sibambe inhlanzi esizoyidla esidlweni salamuhla kusihlwa. Hayi, uthe ubamncane uJoshua, ngcono sisheshe sihambe uma sifuna mhlawumbe ukubambe ofish abaningi. Kodwa usho, awufuni ukuhamba nathi? Awu, ungathanda ukusiphelezela? Ngingajabula, khona indawo engiyaziyo ngala ngenzathu eney'nhlanzi ey'ningi. Futhi khona nesikebhe esikhona, kodwa angimazi umnikazi waso. Hayi kuhle. Thandi, thina sizolandela wena ngoba wena owaziyo. Asiyiphume. Khona la. Asisibhekeni. Oh, nasiya lapha. Kodwa kuyokufanele sisiphindise mase siqedile ngaso. Kuhle ke madoda. Lalelani, sizothatha impahla zethu siyifakeni phakathi bese siyayinamisa emva kwalokho. Ngicabanga umuhle lo. Uzophathwa wena lo. Bamba lapho John. Sesisi. Hamba, hamba, hamba. Hamba. Ngeke ukuphusha kuzophusheka wena khona manje. Pusheka manje. Wena. We mama. Woza. Woo! Oh, Daddy! Wenzani wena? Uthande la kahle. Abona ngiyana. Bayangena manje. Donsa mfethu. Yini selimali. Ey ukuthi wagcina nini umnama kanje? Hey. Njengoba manje kanje. Njengokubhukuda nje benze yonke leyo. Eh. Asisiphindiseleni emuva ke manje. Lasisithathe. Donsa lapha. Laso. Hayi sobe sikubona lo. Hey. Hey. Hayi Thandi, siyabonga ukusikhombisa le ndawo. Ngempela hayi cha sinamile. Shuthi usungahlala nathi ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga nami bafethu. Benganjani sakhe iqembu sihlale ndawonye sobathathu? Yazi ukuthini? Icebe elihle lelo Thandi. Yazi uqinisile uThandi. Singayibiza ngamarafifi. Yazi futhi bafethu, kukhona indawo engale ngaphezulu nenhla nomfula. Akusahlali muntu khona ngiyathemba. Singaya kobheka khona. Yazini? Umcabango omuhle lowo. Yazi kodwa futhi enye into, alikho iqembu elingenayo nje indawo yalo nje la elihlalela khona, licashele khona. Yabona mina Thandi, okufanele ngomfana. Yabona ke, asibolaneni ke manje. Sesiyiqembu eligcwele. Hey, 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 ukhona umuntu la? Yima. Isibhamu phansi. Phansi isibhamu. Kahle. Yinini laba kufuna ngihlangane nani la? Ngithi isibhamu phansi. Yebo madoda. Umsebenzi wenu kanti namaphoyisa nini? Thula. Petros, khuthuze lo muntu. Hayi, angitholi lutho. Ana lutho lo muntu. Ya Benson Dlamini. Wena ke manje uzoba umxhumanisi wethu. Yini? Niyazi ukuthi ngubani mina ningithatha kancane kanje. Lalela la ndoda. Besambe sibheka sifuna ukukubona ukuthi awuzeli nanyakanyaka kule ndawo yethu. Khona umsebenzi kozosenzela wona. Kunezimpahla ezofika ebusuku namhlanje ngasemfuleni. Wena ke ufuna uyilande kusenta chakusa. Uyigcine kuwena thina siyithole kuwena. Uzwile? Zimpahla zini zona lezi zothulwa namhlanje emfuleni? Impahla mhlawumbe idakamizwa, mhlawumbe impahla zobugebengu nje, mhlawumbe into zikagesi. Ngitsheleni ukuthi intoni yona leyo. Lalela la wendoda. Akuwona umsebenzi wakho lowo. Wena uzokwenza umsebenzi esithi wenze la. Hayi kusibuza izinto eziningi nyakanyaka. Uyabona ke Dlamini. Ungalokothi uzame ukuvula ngisho lodwa lalawo mabhokisi. Ngoba ukulivula kwakho nje kube sekukufa kwakho. Uzwile? Sizokuholela kahleke ngalomsebenzi. Kodwa nje kuphela mawuzovala umlomo. Ungatsheli umuntu. Uyabona ke mfowethu, sazosebenza njengabangani. Uqikelele kulomsebenzi uwenze kahle. Nansi ke le envelope ukuyena ozobona yona yonke into ozohambisa ngayo. Lalela-ke, emfuleni uzothola isikebhana emfuleni. Bese usithatha uhamba ngaso, yona uzothatha zona zonke lezi zinto uyigcine endlini yakho. Lalela la nsizwa kithi. Uhlale lapho endlini yakho unganyakazi. Ungaphuma uhamba ubheke ukhulume nabantu bonke. Ukuthula uthi du. Sikhona sakokwenza njengamanje. Kahleni. Manje ke mina ngizothi nina nobani? Ungasibizi ngalutho. Sala kahle. Hayi, imani. Imali. Imali phela uzoyithola uma usuqeda umsebenzi. Futhi ungasifaki enkingeni. Kulungile mfowethu. Uthandi, awusho. Sokwenza nje kusasa. Mina ngibona kungcono ukuthi sihambe siyofuna iqugwane lethu la isohlala khona sobathathu njengoba sesiyiqembu. Yazi kuyiselihle lelo Thandi. Yazi namaholide ngathi umuntu uzoncebeleka kakhulu kunakuqala. Sawubona Thandi. Hawu. Sawubona mfana wami. Kunjani? Hawu na mfana. Aningitsheleni uphi uJohn? Hayi mina uJohn mnumzane. Ah kuhle. Umngani wami uSipho lo. Sawubona mnumzane. Yebo. Ngithi wena usayitsheni omusha. Phela ubaba omncane uJoshua usekwasithi fahla fahla ngawe. Hayi mina usayitsheni mfana wami. Nakhuluma ngo-Uncle Joshua uphi yena? Oh, ngila sayitsheni. Sawubona sayitsheni. Ngikhona Joshua. Angitshele ngakwenzelani savakashela wena namhlanje. Hey, nendaba ezimbi la Joshua. Nezindaba la ezimbi kabi. Ezoniphatha kabi nonke lana njengoba nikhona. Zithini lezo indaba sayitsheni? Ngithola umbiko ovela ejele ukuthi uBenson weqile. Hawu ngeke uzobuyazi kuthina azosibulala. Hayi Thandi, ungakhathazeki. Yabona uBenson obeqile nje ejele, akekho la. Wayeboshwe kude kakhulu. Ukwelinye izwe. Kodwa sayitsheni mayibuye ezosibulala ngoba sambophisa unyaka odlule. Ungakhathazeki uJohn. Uyabona isigebengu asibuyeli la senza khona icala ngoba bayazi ukuthi bayasazi bazosibona kalula. Ongenani sesihambe siyocasha endaweni la singazobonakala khona. Uqinisile usayitsheni. Uyobusifaka komkhulu umgibe uma eza ngapha. Hayi siyabonga sayitsheni, sibonga kakhulu kabi. Kuyangithokozisa lokho Joshua. Kufanele ngiphuthume emsebenzini manje. Ngicela ukuthi usale kahle nezingane zakho nibheke ingozi. Hambe kahle. Hambe kahle. Hambe kahle sayitsheni. Hayi usale kahle. Hayi nami izingane zami. Ngibona sengathi kukhona nami into ofuna ube ngiyenza. Hayi kulungile baba mncane. Yazi ke ngimangaza. uBenson usephumile emva konyaka owodwa nje. Ungakhathazeki Thandi. Wena into efanele uyenze nje ukuthi uhlale ula eduze kwethu. Muthi mhlawumbe uyasaba-ke sokuphelezela uma usugoduka. Ngiyabonga bafowethu. Yazi uthini? Ake niyekeni lo nikhuluma le nyakanyaka yenu kaBenson. Yazi senze njani? Asihambeni sibone isikhonto esingayithola yini ngale siyidlalele ngayo. Qinisile, asihambeni. Ey. Isikhathi sihambile. Sekusile. Funa ngihambe manje ngolanda lezi mpahla ekuthiwa ngiyilande. Ey. Ngiyasola ukuthi yisi isikejana salabantu lesi. Angikhumuli icathulo ngigibele la ngizama ukufuna le ndawo la. Impela le ndawo njengoba kubhalwe la, le ndawo isesiqwini esidala sesihlahla. Uma ngibheke emephini, mangisuka kulolu godo ngiyale kuyoba manyathelo amahlanu. Ha, nanka lamabhokisi. Hey. Ngabe yini enza ukuthi lamabhokisi asinde kangaka ngoba kuwona ama-drugs lawa. Kuwo ama-drugs ngaba lula. Yini le la phakathi? Hayi. Angathinti into zabantu. Ngaze ngithole okunye. Ngcono ngibasa umlilo ngizenzele itiye ngilindele abafokazi. Oh, sanibona. Yeah. Sengiqedile ukupakisha impahla. Uthe nje uhamba nje uyolanda uThandi, ngabe ngiqede. Hayi kuhle. Ukusho ukuthi sesingahamba. Wena Thandi, wena uzosibonisa indlela ngoba wena wazi ukuthi siyaphi. Oh, isempumalanga enhla nomfula. Kodwa kuyodinga sinqamule ehlathini lotokoloshi. Sesingahamba ke. Sesikhombisa indlela phela. Hawu, kwakuhleke Thandi. Sesiyitholile le ndawo. Phela ngiyajabula ngoba nani senifikile. Indlela bese ngingayiboni ngoba notshani sebenile la. Hey, niyazi ukuthini? Asisodwa lo. Buka lapho phahleni. Yabo intuthu. Tshuthu khona umuntu lapha phakathi. Uyazi uqinisile. Manicabanga ngawuba uhlala lapha. Akukho muntu ohlala la. Kodwa cishe ukuba banini bendawo. Yazi into eyicabanga yini? Ukuthi mhlawumbe la khehle liwuhobo. Kodwa sike sihambeni siye kobheka. Hayi, ngiyasaba mina. Mhlawumbe lesigeleke eqisa uBenson. Awu nawo muthi kusaba into yokubala, hawu. Kusho ukuthi labantu abahlala lapha abakuthandi ukuphazamisa. Bathanda ukuhlala ngokuthula. Ayi, masingayini khona. Hayi ke, into engcono ukuthi sihambe sekhaya. Hawu John, uyasibona lesihlahla lesi esingezansi kwasekhaya. Singayakha indlu yethu lapho. Yazi uqinisile. Yazi baba omncane unama plan amadala nezigcobo. Singawasakha sizenzele thina. Asingachitha isikhathi asihambeni. Sheshe. Mfowethu. Ziyampompa. Impahla seyifikile uBenson uyayithatha sifuna siphuthume khona. Hey, wemfowethu. Uyazi ukuya lapha kule ndoda. Kuyosithatha ama-hour ayisithupha wonke. Siya lapha. Kodwa uthi ngeke sifike lo muntu esebalekile, lo muntu wakho. Mawucabanga mfowethu angabaleka kanjani lo muntu eholela imali engaka? Uzobe ethulaphi le mali? Ikani ngitshelile ukuthi uma esesebenzile uyaqashuka. Asekhona. Hayi, okunye ke lo. Umoya wami ukhululekile. Yini leli abantu abayifake la kulamabhokisi? Asinde kangaka sengathi kufakwa imishini mhlambe amakhompyutha, mhlambe into enjengalezo. Kodwa hayi bebeshilo bandla bona bathi ngingalokothi ngiwavule ngoba ngizohola kahle. Ase nginemali ngothenga iplaza elikhulu. Kude le langazi wakhona ukuthi ngisiboshwe. Ngihlale khona. Sekuphela ngisho iminyaka eyishumi ngagcina ukubona udadewethu. Hleze usafundisa khona lapha yana emzinto eprimary yakhona. Hayi. Ayengivule suka. Oh. Laba bantu banebhamu engaka nekhali. Bangahlomisa impi kube inqaba, bashaye idolobha balibhekise phezulu ngalezi khalela. Labantu bayingozi kusho ukuthi babashushumbisi bezikhali. Hayi ke mina angiyenzi into enje, angihambe ngibulala abantu. Funa ngithathe lezi khali ngiyifihle. Bazongithola kahle namhlanje ukuthi bayigebengu ezinkulu phela mina ngisabumuntu anginasikhathi sokubhedela. Sesifikile. Hayi, nenza kahle ke nafika madoda. Nami kade ngilindele ngilo ngithi niyafika lutho yini? Ziphi impahla? Impahla? Hayi zikhona ngiyibekile ziphephile kakhulu impahla lapho zikhona. Lalela nsizwa kithi. Uyabona? Thina siqonde nomsebenzi siyasebenza. Sitsheni impahla lazikhona wena. Ziphi impahla? Nazi impahla. Yey wena. Lalela. Umthetho wenu nizozenzani zonke lezi bhame lapha phakathi? Okokuqala nje uyasazi ngobani thina. Akubalekile kumina ukuthi nina nobani. Ngifuna ukwazi ukuthi nina nisebenzela bani? Nisebenzela ba? Lalela ke. Thina sisebenzela uColonel Dlomo. Kusho ukuthi nina namaphekula kakhulu umthetho wenu. Yini labe nambe nidubula abantu? Umthetho wethu siyabhidliza ukuze sakhe kabusha. UColonel Dlomo lo dota kade ngihlupha kangaka ejele kanti naye uyiphekula kakhulu. Ngitsheleni amabhomu nizowenzani? Yabona kumsebenzi wethu wamabhomu okokuqala nje sizophihliza umzimba primary school. Ini ngeke ngikwenze lokho. Udadewethu ufundisa khona kuleso sikole, ngeke nivumele ukuthi nimbulale. Hayi ke senginenza wani ngani? Hey wena. Manje mthethe. Thatha intambo lapho ngibona. Wanyakazi. Sihlushwa wena la. Hey wena. Hey, bosh. Bona lento. Asizokubulala. Ye wena. Sitshele ukuthi ziphi ibhamu. Yabona ngcono ngingafa ngeke nginitshele ukuthi zikuphi. Udakiwe. Uyayibona indlela ozofa ngayo? Iyezokwenza ukuthi ukhulume lonke iqiniso. Ikhona enye into engiyibonayo. Lo mnumzane udlala ngathi. Le bhamu ayifihliwe kude, ifihlwe khona la eduze nje. Enza nje. Mbopha umlomo. Oh la la. Umlomo lo thanda ukukhuluma zonke izinto ongahlangene nazo. Asami. Qala ukuhlakanipha wena. Nazi ukuthini? Ngcono sizame ukuthi sisenze mhlambe nje into eyomjondelwana la. Aha. Hayi, ngikhathele mina, ngisayohlalela phansi. Yazi ukuthini? Leplango singalisebenzisa phezulu ophahleni, nalezi igxobo singazenza iphansi layo. Asiqale. Sasichitha isikhathi. Labafana sebecamthi ngikhulile. Kusobathi abasangifuni eqenjini labo. Ngizobakhombisa. Ngizohamba ngiyobheka kulela qhugwane ukuthi kuhlala bani. Bafowethu, ngisafuna into esizoyidla. Ngizobuya manje. Hayi, kulungile Thandi. Usheshe ubuye kodwa. Ubani wena? Hawu, uBenson Dlamini. Awumancane nje. Engikhathele mina manje. Asiqhubeke. Awu. Thandi. Kuphi ukudla othe uyokulanda? Yini wenze njani? Ubona isipoki ngithanda. Ohlale phansi. Yini ndaba? Ngithe ngiyaqhamuka lapha eqhugwaneni. Ngafica umuntu ehlele khona. Eboshiwe. Ngithi ngiyapheka. uBenson. Benson! Uthi ubone kahle uBenson ngempela? Mina ngangikholwa. Wozani nizoyibonela. Yazi ukuthini Sipho? Ngicela ukuthi uThandi uqinisile. Asambeni. Wena Thandi ungasuki eduze kwenu. Asishesheni, woza Thandi. Manje sengikhululekile. Funa ngihambe ngothatha isibhamu. Bazongithola kahle. Lalelani, kuzofanele siqaphele. Kunokwenzeka ukuthi ukhululekile lapha. Yazi angaze ngibone indawo esabeka kanje. Yazini, ihhoko phela leli. Akekho nje umuntu owahlala endaweni enje. Ngimbonile, behleli la ekhoneni eboshiwe. Thandi, kodwa nasi isiqiniseko sokuthi bekuBenson ngempela lo la. Mhlambe nje uthathwe isithunzi sayo le ndawo, noma bekuyimicabango yakho nje kwazisa ukuthi uBenson uyamsaba. Ngempela, ngimbonile, behleli la, ngeke ngize ngimkhohle. Hey, niyabona nina, niyadlala. Uphi la uBenson? Ayikhali Benson la. Wamuzwa kahle uSergeant, wathi uBenson ngeke uphinde umbone, ngeke aseza kule ndawo. Ngichitha isikhathi sethu nje. Kungcono sivele sihambeleni. Yazi nina, niyangimangaza ningikholwa. Ngoba ningikholwa ke yonke lento kade ngiyikhuluma ukuthi uBenson kade la. Ngicela ukuthi yonke lento engiyikhulumayo ngiyisusele ekhanda, ngiyeke niphansi-ke ngiyihambele. Thandi, ngiyeke. Lalela, ngike ngabhekisisa la. Ngathola isibhamu sifihliwe ngaphansi kombhede. Okusobathi khona into eshaya amanzi la. Sokwenze njani manje? Into engiyibonayo mina ukuthi gijimela uThandi umfice, umphuthumise ekhaya. Mina ngizohlala la, wena uzongifica la. Ungabiza amaphoyisa? Ungawabizi. Qala lesithola ubufakazi. Kulungile, ngiyahamba, ngizobuya manje ukulinde khona la. Usheshe. Hey, sengididekile-ke manje. Angazi ukuthi kufanele ngenze njani. Uma ngiye emaphoyiseni azongibopha. Ngeke impela ngiye kuwona. Okungcono-ke manje ngizobonela ukuthi ngenze njani. Kuyafiwa-ke manje. Thandi. Cela ungiyeke phansi. Thandi, musukuyenza lento yenzayo. Ngoba ngikholwa ngiyekela. Kulungile, kulungile ngiyakukholwa. Mawukuthi awungikholwa, ngcono uvele uhambe. Thandi, kulungile. Ngiyakukholwa. Ini? uJohn uthi khona engathi kushaya amanzi laphana. Uthola isibhamu ngaphansi kombhede ngenkathi mina nawe besemnyango. Enye into futhi kuzofanele sihlangane naye laphana. Uthe wena angikuphelezele ngiyokushiya ekhaya. Nami ngifuna ukuhamba. Thandi, kuyingozi lapho. Sathi thina sobathathu siyiqembu noma ngisayike ekhaya ngiyahamba. Hayi, lungileka Sam. Wemfana, uzulazula wenzani la? Asifuni impimpi la. Bhuti, bengicashele nina mina, bengibheka inyoni. Nina nobani nina? Lalela la wemfana. Ngesinye isikhathi asifuni impimpi into ezihamba izula la. Endaweni yethu ifaka amehlo. Uzwe kahle? Bengingafaka amehlo mina bhuti. Thula! Siya endlini, uzobona sokwenze njani wena. Petros, izinto ziyabheda mfowethu. Izimpahla zethu asiyitholi kulokho khona abafana belokhu behla benyuka la. Asami. Hawu. Hey nanku umhlobo. Yebheka. Lo muntu akasekho la kade hambile uPenson la. Niyabona ke lalela. Kusho ukuthi ngeke siphinde sizithole ibhamu phela mina. Lalela mfowethu mina ngisacabanga. Wemfana. Yebo bhuti. Ukuwabona baba. Hayi mina bhuti angibonanga muntu. La ngaphandle. Angibonanga muntu mina bhuti. Lalela we mfana wami. Kuyoba ngcono uma ngabe ukhuluma iqiniso. Konke lokho okushoyo njengamanje. Ngoba uyabona uma ukhuluma amanga ngiyokuhlakaza nganasi isibhakela mina. Ngikwenza ingcucu, ngikuthathe ngiyokuphonsa kosha. Wemfana. Njengoba kade uhamba ucathama lana, abekho abanye abaziyo la. Hayi mina bhuti angazani namuntu lana. Mina bengihambela sengibona iqhugwana sengithi angisondele ngakhona kodwa akukho kube bengikuqondile. Uyazi ingane ziyahlupha. Lalela mfowethu, sengicabangile iqhinga esizolenza. Kufanele sithumbe yena lo mfana. Singamdedeli. Ngoba samdedela songena kwenkulu ingozi. Size sithole lezi ibhamu. Wemfana, bakhona abantu abaziyo la. Iselihle ukuthi sambe naye lo mfana. Size sithole lezi ibhamu. John! John ukuphi? Yazi uJohn akekho la. Kazi ukuphi nje? Kasobani laba bantu? Angikaze ngibabone. Angikaze nje ngibabone. Babuke. Baphethe ibhamu. Babamba uJohn. Uphi yena uBenson? Yazi ukuthini Thandi? Yabona manje sengaphezulu kwamandla. Angazi ukuthi ngizokwenza njani. Into engcono asihambeni sekhaya. Sitshele ubaba omncane bese sihamba siyobikela amaphoyisa. Asihambeni. Hawu. Benson Dlamini. Hayi imani mani. Imani mani. Imani. Angizonilimaza. Lalelani. Sixolele futhi. Hayi bo senzeni? Kahleni, kahleni. Kahleni, thulani. Angizeli ukuzonilimaza, ngifuna ningisize. Senzeni? Ufunani kuthina? Lalelani ke. Ngifuna usizo lwenu. Ngithemba ukuthi nisangilalela, niyezwa nje? Lawa amaphekula akhuni esiwafunayo angisebenzisa mina, angishumbisa izikhali zawo ngingazi mina ukuthi kanti yimina esengishumbisa izidakamizwa. Yonke inhlobo yenyakanyaka abantu bami. Ngisho ibhamu, amabhomu, konke. Futhi mina ngangingafuni ukwenze njalo. Manje ngifuna nina ningisize sibabambe sibaqede inyanga ngoba baqonde ukobulala abantu ngalezi ikhala abaphathayo. Ukusho ukuthi ilawa madoda amabili athumba uJohn. Bebelapha enzansi eqhugwaneni kuthi sebehambile. Lalelani lana abantu bami. Uyabona le ndaba inzulu kakhulu. Njengoba nithi nibabone lapha ngaseqhugwaneni nje ezansi. Bahambe befuna ibhamu, mina ngithathile ngafihla. Manje bayafuna lezi ibhamu. Uma ningisiza nami ngizonisiza sihambe siyofuna uJohn. Kuyofanele sibize amaphoyisa. Hayi. Hayi amaphoyisa. Ngihlale kakhulu ejele sidunusiswa sikhahlelo senziwa yonke into. Manje angisafuni ukubuyela ejele njengoba sathi ukuxabana nani kancane sekwadlula konke lokho angithi. Manje ngifuna sihambe siyobamba labantu ngoba bona bafuna ukoshaya ngebhomu isikole le eMzinto Primary, bashaya ngebhomu la kufundisa khona udadewethu. Ha? Manje lalelani ke. Angithi siyahamba siyosizana sobathathu, sesimunye manje. Asambile. Nayi lento esiyifunayo sengiyitholile. Iyona nje. Yiyo nje. Mandla. Sengiyitholile nayi lento esiyifunayo. Iyona nje. Muhle umsebenzi wakho. Wena mfana, uzosibambisa lento esiseqhugwaneni, uyazwa? Yebo bhuti. Wena mfana thatha la. Bambe kahle iyasinda le. Beke lokunye la ngaphezulu. Beke okunye la kuyena. Mukwazama ukubaleka nje. Hey, niyababona? Naba sebetholile ikhali. Ish. Uyabona mase bephakathi uzosuka ke Thandi wenze into zakho njengoba ngikuchazela, angithi uyazona njani. Uyabona Sipho, uma usumshayile ungakhohlwa ukuthatha isibhamu, uyezwa? Ngizokwenza njalo. Uyabona ke manje sebengenile, asishona khona. Wena uzosala la, wena shona ngasendlini, mina ngizoshona lena. Ingenzeki-ke iphutha, asambeni. Uyabona mfowethu, akusile masihleli la sobabili. Kufanele omunye aphume abe semnyango nosala endlini. Kuze kulokhu uBenson mawuthi uyaqhamuka, sikulungise kahle. Hayibo. Guys, yini le? Yizwe lentombazane leyo. Uyezwa? Cishe ukuthi lokhu uBenson. Cabanga ukuthi sejele la. Phuma uqaphele. Indawo lomntaka besabuya. Petros! Yabona wena, hlala la. Petros! Benson, wena lawo. Hey! Yimina sengishayele lesicembe somuntu ohamba naye. Manje ngifuna wena vela la. Nazo. Benson! Kunomfana ngimthumbile la. Mawuqhubeka nokudubula, kuzombulala. Anginendaba noma ungambulala. Wangihlupha kabi lo mfana nyakenye. Thatha la. Mawuthanda, woza kuzongithola kahle. Ngikhona. Hey, asiphumeni le ndawo bekusemnyama. Hey, awulimalanga. Hawu, uBenson. Awulimalanga. Hayi. Kahle mfana. Kanti kwenzakalani la? Thula mfethu, thula ehla ehla. uBenson uyena osisizile kuyo yonke lento. Size sikhulule wena nje. Ungamsabi. Uqinisile mfana. Sengumngani wenu phela manje. Hayi mfana kodwa hayi uyashaya ngesibhamu mfana. Awushaya nesandla kanje Hayi. Ile ibheko phezulu. Hawu, amaphoyisa. Benson, baleka Benson. Uyazini? Yabona uma efika sothi asikwazi sokuphika nje inhlobo. Bantu bami sengihambile. Baleka. Iyophinda ihlangane ngiyazi. Benson uhambe kahle. Ngifisa ngathi angihamba kahle, angabanjwa. Yena ube umuntu onenhliziyo enhle. Hayi Sipho, ngiyakubongela insizwa kithi. Usizile wasikhulula kulo mzimba besikubona. Kwenzekani? Dlala mathubulani. Huh? Kwaqhuma ibhamu ngapha nangapha. Ngabe kwenzekani? Ningadubuli baba omncane thina. Yini kwenzekani? Aningitsheleni kahle. Uphi uBenson? Hayi, asimazi lo muntu thina, sikaze simbone futhi. Nawe awumazi? Hayi, angikaze ngimbone. Yini kwenzekani? Bamba lapha. Khona mphathi sifile la. Senibulela umuntu manje. Asange sibulale umuntu thina. Ya, senibulela umuntu la. Ubani ombulele lo muntu? Aningitsheleni kahle. Yini eyenzeka la? Yazi ukuthini? Setsheni. Nawe baba omncane. Lento lena indaba ende. Sokwenza sixoxele kahle sesihleli phansi sesiphumulile. Yini indaba ende exoxekile? Ngifuna ukwazi ukuthi yini eyenzeka la. Baba omncane. Nawe sayitsheni. Indaba ende le idinga isikhathi ihlalele phansi ukuze ixoxwe kahle. Emva kwetiye. Ngempela uqinisile, kufanele ube niye ekhaya. Sikwazi ukuthi sibe nencazelo, nizosichazela kahle ukuthi yini le yenzekile la. Kulungile, ngizothumeleni iphoyisa lizoqoqa lezi zidumbu la. Samile. Omunye azongena ngapha. Awu, bantu bami, nenza into enhle kabi encomekayo. Kodwa esengathi sokuyinjwayelo lento niyenzile. Hayi, ngokuncane kanjalo. Ukuthi nje mina eqinisweni bese ngisaba. Ha, wena ke kakhulu mntanami, usebenza omkhulu umsebenzi ngokube uhlenge ingane kadadewethu. Ngikade ngezwa nje isibhamu sithi qhu. Ha, ungabona kahle ukuthi sokuBenson lo uDlamini. Ah. Hayi. Sanibona. Ngiye ngasebenzisa u-over wami ngashayela le emuva esiteshini samaphoyisa. Bangitshela ukuthi uBenson Dlamini ukhona kule ndawo. Ake ninjeleni kahle ingane. Anizange nize nimbone yini na? Hayi, angimbonanga. Hayi, nami angimbonanga. Hayi, angimbonanga. Nginezinsolo ukuthi hayi kukhona eningifihlela khona. Kodwa ningijeleni kahle. Iqiniso lonke leli ningitshela lona na? Hayi, ayikho into yasesiyifihle. Ikhona siphi? Ayikho into esifihlayo. Ngiyabonga ngakho konke eningitshele khona. Ngiyathemba ukuthi kuyiqiniso. Kusafuna ngibuyele emuva epolice station ngiyoqedela leli cala. Hayi, Sergeant ngizokukhipha nje. Cishe sabanjwa, uthi ubonile? Yazi kodwa mina ngifisa ngathi uBenson angahamba kahle angabanjwa. Hey, ngeke sabanjwa uBenson. Kodwa ngeke abanjwe. Ubonile sengidubule lesi sigebengu sengisibhonoza ikhala. Lo Benson ekhona singathi angabaleka kakhulu. Ngempela yazi.